Kunjani baba? Siyaphila. Siyaphila. Yeah. Ubani lo? Ubafana ngala kwaNgobese. Ungongebe. Nalabantu base South Africa ukhulume nabo. Bonke labantu abacabanga ukwenza la into enhle ngoba okukhulu kuyeza. Ngithanda ukubonga ithuba. Ngiphinde ngibingelele uthisha, ngiphinde ngibonge kuthisha omkhulu no-class teacher wami uhlonipha ngifikisayo. Ngiphinde ngibonga kakhulu ubaba omndeni. Ngiphinde ngibonge kakhulu nomama nobaba nomkhulu abafuna ukungisiza nabangisizile. Ngibonge labafowethu usigqugqumezela ukuthi isokha siqhubeke sidlala nokuthi liyasiqoqa emakhaya ukuthi masibuye esikoleni sami solanda inkomo siphinde siyigroundini. Ngithanda ukubonga kakhulu, ngibonge mina ngiphinde ngibongele nabafowethu. Ngiyabonga kakhulu ithuba. Kanye nawe Nkosi yami kanye nobani kanye nawe Nkosi yami mangihambe mehla yonke kanye nawe Nkosi yami. Ngosara la
lana kwi-social media kuzobona abantu abaningi. Kubona abantu uMaphumulo usebenza kwaMngeni Water. Umngeni Water. Uyena obona ku-social media, abonele ngane. Bese-ke ngifuna nami ey'nkundleni angifune, angithole angifonele, athi ucela ngize kuyena ePine Town, khona into abayibonile bayithandile. Cha bese ngifika bese ethi-ke mfowethu okuncane sinakho okwamanje sewu-pre sizobona as time goes on ukuthi yini enye evelayo awuzoqala ukukhuluma. Wathi umfana wacela ibhola umngeni water board lo abasemanzini ubaMaphumulo. Ake ngibuye futhi la khona omunye othe yini abuye esikoleni ungaye egroundini ngathi no ingane bifaka ingubo zesikole. U1 lo. Number 2 ngeke ingane iyokhela isibani mawulalela kahle uthi yacela kanjani abantu bashawe indlela acele ngayo uthe si manje ngeke ukuthi mangafika into enje siye ethimini yakhe instead ukuthi kujabule no colleague bakhe yabo usakhe uwokhele isibani wasibeka phezulu kwendlu thina funa sisibeke phezulu kwehholo phela yabona injalo into ukuthi lengane ayisho ukuthi ithe siyabonga ithi nje siyabonga ngicelela noza kwethu angidlala nabo so siyabona ukuthi makwenziwa izinto nathi kufuna senze ngendlela ukuthi asiqale esikoleni kwenze ukuthi iqale kubenefite isikole ngoba isona esiproducele sizogcina khona ekhaya ngisazoya ekhaya alright athi uthe uMaphumulo sikunikele lijezi uMaphumulo lijezi awuthu ihome nawe yami home kugcwele ke la ngazini nanyangifakele yona la akhulume nalabantu base-South Africa ukhulume nalabo bonke labantu abacabanga ukwenzela into enhle ngoba okukhulukeza ngithanda ukubonga ithuba ngiphinde ngibingelele uthisha ngiphinde ngibonge kuthisha omkhulu no-class teacher wami uhlonipha angifikisayo ngiphinde ngibonga kakhulu ubaba omndeni ngiphinde ngibonge kakhulu nomama nobaba nomkhulu abafuna ukungisiza nabangisizile ngibonge labafowethu kusigqugqumezela ukuthi isokha siqhubeke sidlala nokuthi liyasiqoqa emakhaya ukuthi masibuye esikoleni sami solanda inkomo siphinde siyigroundini ngithanda ukubonga kakhulu ngibonge mina ngiphinde ngibongele nabafowethu ngiyabonga kakhulu ithuba awutshela ucoach wakho phela lwesegoli ukuthi akabuye manje Sentolo omunye ucoachini nisele nodwa nizoqhubeka kanjani nisele nodwa ukuhloniphana nokuqhubeka phambili ukulalelana awutshela ucoach ukuthi akabuye egoli ngicele manje usumenzela umsebenzi ngicele manje awumcele ngicela nocoach wami lapha akhona sicela ebuye ezosicoacha futhi eqhubeke esilandelise ngebhola ubani ucoach wakho uSimangaliso sematshaleni ngitshele uSimangaliso ukuthi coach mina sengikwenzile okungangami kukhona futhi engisezana kuba umselo usezana kodwa nje sizokwethula mawusufikile coach singikwenzile okungangami ngikwenzela nabafowethu nathi sonke
Siyacela ukuthi ubuye uzosisiza futhi nathi la emakhaya. Thank you. Thank you. Before ngivale emasipala uzani phela nisitshela ukuthi ozokhansela ozolokuzwa ha. Uma ngabe singawanakekela amakhono ngihlezi ngisho ngithi ukusebenza kwamanje amafema ayavala on a daily basis ukusebenza kwamanje whatever umuntu anayo kufanele ayisebenzise so nje ukubona ubafana mina ngibona ubafana ekhula la lokhu so ngibona ehamba into places ngale platform because sinokubona ukuthi babumswele iplatform yakho ukuthi isibeka kuphi so nje ngiyafisa ngikuthokoza kakhulu ngifisa ke bamswele ukuthi umhlonishome yakhe bengithumile naye ngenzela ukuthi mayise ibona le asho ukuthi ngisho ngiyamtshela umhlonishome nje ukuthi uma bengivele ngiye esikolweni we waiting for you for I think a week ago ngatshela ukuthi yes noma wena bungakhulekanga uzongifica la kusekhaya uyabona so ke ubameka ke ungiphathisile utheke ke simbongile naye egameni lomasipala waseMuzi simbongile kakhulu okwenzile uyazi ukuthi capacity esinayo njengomasipala naye incane kangakanani kodwa wayesethi ke ufuna ukuqinisekisa ukuthi leli talent elika bafana liyakhula nalo I think bafana grounding lena ninawo amapaki lawa ayinsimbi uthekele uzowazama nayo ecommit ukuthi uzowaletha akumina kusho umhlonishwa ngenzela umhlonishwa uyathanda memthumile asho kusho umhlonishwa wathi uzowaletha amapaki so siyafisa nje ukuthokoza kakhulu ngakho konke ukusenzele khona wasengathi ngiyegcine ngiyafisa nje am urging everyone okhona eSouth Africa mhlawumbe on social media platform ukuthi leli bhakede nkosiyami bonibona ungalidluli liyasiza kakhulu nami sengibeneficiary. We are so humbled siyabonga webafana. Sibonga kakhulu sibonga nalesmile sakho. Esmile lesi ebesenza ukuthi babumswele eclassini ngithi uloko wahlekani sezomonyozela ke kodwa ke namhlanje ukusmile kwakhe ngoba unjena nje uhlali nje smile namhlanje ukusmile kwakhe kumsebenzele kakhulu. Sanibona aliboza wethu neyaphila. Sibingelela ubaba uMsweni. Sibingelele uSingaye, sibingelele ubuholi babu wa 13. Ngicela ukubongela nangumfana wami lapha ka 11B ubafana kodwa ke baze siyamthanda kakhulu. Ngiyabongela kakhulu nesibindi sakhe ke ebona umkhulu wakhe ubaba uMsweni ukuthi amemeze. Siyambongela kakhulu sicela ukubonga nakumngeni water ngesponsor noma izipho zikabafana siyabonga kakhulu. Sibongele nebhakede ukuthi ukululeka kwalo kuze kuhambe kufike nakithi ezindlalele siyabonga. Sibongele nothisha nabangani bakhe akadlala nayo ibhola ukuthi bathole nazi izinto. Sibonga nje kakhulu baba uMsweni. uNkulunkulu abusisa busisi ibhakede nathi sizofaka ebhakedeni siyabonga kakhulu.
Siyathobeka ngibingelela ubusweni nethimba lakhe. Siyathobeka ngibingelela uthisha omkhulu wethu, ngibingelela ozakwethu othisha, ngibingelela abafundi, ngibingelela ikhansela yethu le ndawo nahamba nayo ingane yethu lena. Esingibingelela nje esenze nje singabantu. Inhliziyo yami iyathobeka kakhulu bozakwethu, ngize ngizizwa njalo nje inyembezi ziseduze sesigugile sezashesha nokuyiphumela. Uthi ujabule sekuvele ukuthi ikhaya. Ithi into lima ifika ithi uNkulunkulu uyayithintitha impabano ezaleni uyenze ihlale namakhosi. Izwi lakho uyalimela ukuthi wena uNkulunkulu osisusa phansi usiphakamise nangezinto esingayinakanga. Ngomfana nje owenze njani owamemeza nje ngathi kuthi-ke ukuthi Jesu nami ngihawukele, ngathi usho njalo ngempela wahawukeleka wamemeza ngomfana maqedane wayithola usizo. Siyabonga kakhulu babusweni. Mina kufika kimi ngifikela nje izwi ngisahleli phansi ukuthi uNkulunkulu izwi olishilo liyiqiniso. Uthi uNkulunkulu phela yena mayisezulwini la emhlabeni kukhona konke okwakhe, kunezandla zakhe, kunenyawo zakhe, kunamehlo wakhe. Ngiyabuka nje ngithe babumsweni izandla zikaNkulunkulu emhlabeni, yiso kaNkulunkulu emhlabeni lokubona lapho khona okudingeka khona, okuswele khona. Siyabonga siphakamisa amandla kaNkulunkulu ngawe babumsweni nangezenzo esizizwayo esezenzekile ngemsebenzi ebhakede. Sithi nje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha le bhakede leli sikuzindlalele, siyi-SMT, siyothisha basezindlaleni, siwumphakathi ngoba nomphakathi usubhenefithile. Sithi leli bhakede uNkulunkulu akathele izibusiso eziyomangalisa ngaphezulu kokuba uthema usilandisa sesimangele vele. Simangele ukuthi enye into ungayithatha kancane ndihamba kade kangaka. Nginento ethi hey uNkulunkulu nayi institution yethu sibeke ezandleni zakho, sibeke enyaweni zakho. Kukhulu okwenzekile kodwa ithi into siyaprofetha ngegama likaJesu. Kukhulu okusazokwenzeka la ekhaya. Kukhulu okusazokwenzeka. Abantwana balendawo banetalent ngendlela eyisimanga. Uyabona ukuthi italent elikhona kule ndawo. Uma ngabe kunabantu abazimisela ukuvukuza kangaka siyabonga. Engazathi nathi uNkulunkulu uyanganikeza ivuso ukuthi singalicindezeli kodwa kunalokho siphakamisa. Siyabonga kakhulu, siyathobeka kakhulu. uNkulunkulu siyamethemba nethimba lakho bomsweli sikhulekela nanokuthi ngoba nisendleleni njalo nihamba njalo aze anibiyele anigcine anivikele kukho konke. Siyabonga kakhulu, siyathobeka. challenge. Thank you, siyabonga kakhulu. Thank you. Ungayicindezeli hayi. Sasa ma challenge. Thank you, siyabonga kakhulu. Thank you, siyabonga kakhulu. Inkosi ukumeka kodwa. Because siyabonga kwenu. Thank you. Siyabonga miss. Thank you. Kwenu. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Hayi ma'am. Uzosukumeka ma'am. Siyabonga. Thank you. Mawungenayo i-challenge, makune-challenge siyakwazi. Thank you so much. Kuzokwenzeka lokhuza? Hayi kuzokwenzeka. Hayi. Sekwenzakele. Siyabonga kakhulu. Thank you. Thank you. Siyabonga. Sengiyasukuma nje. Sukuma ne-challenge kakhulu. Siyabonga. Thank you so much. Oh yeah. Siyabonga kakhulu kwenu. Siyadla emakhanseleni, angithi emakhanseleni vele kune-challenge ngazo angithi. So, thank you so much. Ngiyalazi ukuthi abalweni so i-challenge inkulu ngapha. Mana kancane we-chorus lead. Hey bo, nansi into esingayibuzanga ngoba sikhuluma asibuze kuthisha wakhe, kothisha bakhe. Uyalazi ibhola.
Ah, umnandi. Ngibuza on a serious note. Umnandi. Okay. Angiphinde ngibuze lo mbuzo. Lo mfana uyalazi ibhola thisha wakhe. Umnandi. Ushukela mdingi kakhulu lapha. Isidadada. Sengibuza okugcina, wathi sengizobuza okugcina. Honestly, ngoba phela le project engikhuluma ngayo eyangempela la seyokudlala. Akusiyi ukuthi ngifuna ukwazi ukuthisha wakhe. Uyalazi ibhola na? Umnandi. Umnandi kakhulu unoshukela umfana. Awuzisho uthisha ubani kwenzele mase nami angihlangene uthisha ubani lo? Mina nguthisha uShanga. Yes. Uthisha kasiyamthanda Dlamini. Umnandi uyalazi kakhulu. Uyamazi egroundini? Ngiyamdlalisa. Kusho ukuthi makuthiwa akalazi kube wena ongalazi. Hayi ulazi kakhulu. Unoshukela. Africa my continent, Africa my home ngenzela kungaze kushiwo kuthiwa yimina. I-affidavit le. Lento elithi nifuna ukuyenza, lento othi ufuna ukuyenza. Nangu umuntu uzifaka under the bar uthi ingane yalazi ibhola. Lazi kakhulu. Bakhululeke. Bakhululeke. Uyalazi ibhola. Uyalazi. Simqedile. Ilokho nje iwari phela sekuyilokho ngaze ngibone egroundini. Manje angifuni ukuthi ngiphethe isithombe lapha ngiphethe isithombe ongasona. Hayi. Amakusho wena no we are fine. Besithi sonepha ama clip kodwa ke asigcine singadlalanga. Oh yes. No khuleka. Le project izosicacisela ukuthi ubani lo. Yeah. Thank you so much.